Namhlanje ngizokhuluma ngamaphupho enhlanhla noma ngizokhuluma ngamaphupho ashoyo ukuthi usuzophumelela. Igama lami ngo-Asanda. I'm here to share my point of view, to declare something. I'm nobody. I'm here just to share my point of view. So namhlanje ngizokhuluma ngamaphupho enhlanhla. First of all, iphupho enginalo elikhomba ukuthi wena usuzophumelela. Uma ngabe uphupha uthi ugqoke iy'cathulo ezintsha ephuphweni lakho, noma uphupha engathi uthengelwe iy'cathulo ezintsha, lelo phupho lisho ukuthi wena already kunenhlanhla ekuzelayo maduze engekudala wena izinto zakho zizoqala zikhanye. Then iphupho lesibili, uma ngabe utholukuthi uziphupha nje ephupheni lakho, utholukuthi umanzi noma unethile kodwa ujabulile nje, noma utholukuthi wena unethile ujabulile, lelo phupho lisho ukuthi unenhlanhla eseduze esondelayo kuwena. Elinye iphupho, uma ngabe utholukuthi ephupheni lakho uzophupha kunomuntu okunikeza iy'khiye noma uphupha uphethe iy'khiye, lelo phupho lisho ukuthi izinto seyizoqala zivuleke zikhambele kahle. Kungenzeka mhlampe utholukuthi uzothola umsebenzi noma uzothola i-scholarship noma uzoba nenhlanhla nje izinto zakho y'vuleke, noma utholukuthi kade kukhona into owawuyifisa ukuyenza noma ukuyithola noma uthengelwe ifoni noma imali mhlampe eyisamba yokuqala something empilweni yakho. Lelo phupho lisho ukuthi izinto seyizoqala zivuleke kuwena. Bese kuthi elinye iphupho lenhlanhla, uma ngabe utholukuthi uzophupha ubona i-rainbow noma uphuphe ubone mhlawumbe utholukuthi bayibiza ngani lo i-rainbow kambe, noma uthingo lenkosazane. Utholukuthi uzophupha ubona uthingo lenkosazane ephupheni lakho, lelo iphupho lenhlanhla. Mhlawumbe utholukuthi uthingo lenkosazane uliphupha likhaze kahle okhala, iphupho lenhlanhla kuwena lisho ukuthi izinto zizokuhambela kahle. Elinye iphupho, utholukuthi uyaphupha ubona amanzi acwebile, phakathi kulawo manzi ubona ofishi mhlampe baningi bagcwele emanzini, amanzi kodwa acwebile, lelo iphupho lenhlanhla lisho ukuthi izinto seyizoqala zikukhanyele. Kungenzeka uthole imali, kungenzeka ube nenhlanhla nje, kodwa lelo phupho iphupho lenhlanhla. Elinye utholukuthi uyaphupha uyadoba, mhlawumbe utholukuthi udoba ofishi kodwa kubalele kahle, usemanzini uyadoba nje ofishi, iphupho lenhlanhla nalelo. Elinye iphupho eliyinhlanhla kuwena, mhlawumbe utholukuthi uzophupha uphupha abantu abadumile, mhlawumbe abantu abanjengo-president, lawo amaphupho enhlanhla nje asho ukuthi izinto zizokuhambela kahle, yabo. Futhi nalawo amaphupho enhlanhla, utholukuthi uzophupha ugqoke iy'ngubo ezintsha ephupheni lakho, lelo iphupho lenhlanhla kuwena lisho ukuthi izinto sezizokuhambela kahle. Utholukuthi kwesinye isikhathi uzophupha udlala ibhola nabangani bakho noma udlala nabantu ongabazi, mhlawumbe utholukuthi i-team yakho iyawina noma uyadlala nje awubona ukuthi ibhola lihamba kanjani leli enilidlalayo, nalelo iphupho lenhlanhla. Ukuphupha udlala ibhola iphupho lenhlanhla, especially if ever usewumuntu omusha, but if ever uwumuntu osukhulile maybe kuma-40s, akusilona iphupho elihle lelo uphupha udlala ibhola. But if ever umuntu omusha nje uphupha udlala ibhola, iphupho lenhlanhla lelo. Elinye iphupho, utholukuthi mhlampe uyaphupha ukhuluma i-English ephupheni lakho noma ukhuluma ulimi ongalazi, especially kodwa i-English, lelo iphupho lenhlanhla kuwena. Kusho ukuthi you have wisdom within you, unobuhlakani obukhona, and if ever ungabusebenzisa ubuhlakani bakho ungaphumelela. Maningi guys amaphupho enhlanhla engingawabala, maningi kakhulu. Mhlawumbe ngizokwenza enye ividiyo nje elandelayo la engizogxila khona ekukhulumeni ngamaphupho enhlanhla. Ngibonge kakhulu ukuthi sekukhona abantu abakhona kule channel. Igama lami ngu-Asanda guys. I was here to share my point of view. Thank you for watching my video. Until the next time, take it easy.